Ikhaya lami alikho lapha emqondweni ngelinye lamakhaya ekhethelo. Lingumuzi owakhiwe esichongweni akufinyeleli muntu kuwo. Ngingakuphicaphica ngalo lize libe mathunzi made. Leli yikhaya lemfudumalo engingakaze ngilibone. Abangitshela ngalo bathena ikhaya lami alikho lapha. Ngamangala ngoba engilaziyo nenginalo lilapha. Lakhiwe ngamagantshi emithi nosimende omatisiwe. Engilaziyo linodedangendlale wengadi kababa katamatisi. Engilaziyo linesinandi esimpandla ngenxa yeqhude nesikhukhukazi. Engilaziyo linothango oluphiciwe ofikayo ungena esangweni. Kukuyena uyakhuleka noma akakhuleki kodwa leli yikhaya engilaziyo. Linemfudumalo, imimoya iyakhuphuka yehle. Akukhaya lingenantuthu. Lena intuthu yemoya yodweshu lwenhliziyo engaphakelwa. Ekugcineni sivumelana ngazwi linye kodwa ikhaya lami alikho lapha. Kanti likuphi ngitsheleni ngiyabuza. Khulumani. Lisemoyeni kanjani ngoba uphephetha yonke indawo. Likusiphi isigodi ngitsheleni. Ningifihlelelani ngifuna ukwazi. Mhlambe ngiyobamba itekisi ngiphikelele khona nginavalo. Bayongibuza ngiphumaphi ngiyowavuma wonke amacala ami. Inhloso ukuthethelelwa angifuni ukuyidonsela amanzi ngomsele. Kuleli khaya ngizalwa ngedwa noma kunabafowethu ngitsheleni. Okokugcina ungitshela ukuthi ikhaya lami alikho lapha lisemazulwini.